Ngibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyelela khona le channel yethu eyunqa phambili. Igama lami nguVusi, bayamazi abaningi kuyo le channel umkhanya kude TV. Uma umusha ngiyacela ukuthi abantu besilandele lapha na ku Facebook umkhanya kude TV. Siphinde futhi besilandele na ku TikTok umkhanya kude TV. Besibambeke futhi na ku YouTube umkhanya kude TV bafowethu. Udaba esizokhuluma ngayo lapha na sizokhuluma nje ngohlelo ade hostwe laphana ubhuti Mavava, bese kuzoba ukhe, bese kuba omunye usisi wakaKhumalo izolo ebusuku. Kade kuhlelo ke lolana bafowethu lapho khona ade bewinisa umculi okhiphe i-album emnandi njengoba sikumashi. Bafowethu lo lahlelo ngithandile ke mina, ngifuna uqamba amanga nami ngivotile bengikhona ngilibheka ngilibukela lonke laze laphela. Engingakusho laphana bafowethu konke kuhambe kahle futhi akekho akukho kwenzelela, yonke into yenzeka live enibhekile. Cabanga ukudlala ilotho leyane uyibonayo ukuthi cha lo uwinile lo udliwe. Laphana bafowethu beqhathe nje abaculi abawu9. Ngizokufundela la i-lineup yabaculi ade bebeqhathile bawu9 abaculi abakhiphile. Manje kumashi abaculi nje ngokubizela oqala uJaiva, kuzoba ugqizile, kuzoba imfezi, kuzoba udisaster, kuzoba umlabalaba, kuzoba usigwebo, ubobo, uzaneva, umjikelwa omunye. Bafowethu laphana zikhalile ke bafowethu, zikhale bukhoma futhi umuntu owinile uwine ngamalengiso ukuthi nami kanjani angazi, kodwa ke i-album yakhe bafowethu imnandi. Kuwine umfowethu laphana ugqizile. Kuwe kwabakhona ke lapho ukungaboni ngasolenye ukubaphathi mabethi hayi no ingoma le icula ngabo ekubeni kuyibona abazipotsa, kodwa ke kufanele ukuthi abalandeli bejaji ukuthi bamnikeze lo winile, kodwa kuyaphoqa, bekade kuphoqa ukuthi bamnikeze ngoba vele ingoma bayihlelele bona ukuthi nansi ingoma okufanele ukuthi ingoma umculo bebuka ingoma enama-viewers amaningi. Ngicabanga bebasebenzisa YouTube, I'm not sure ukuthi iyona iphi platform ade bayisebenzisa, kodwa ngicabanga ukuthi YouTube. Bese bathola ukuthi hayi no umuntu onama-viewers amaningi, ingoma enama-viewers amaningi engomeni zakho beyithathe beyifake beyidlale ebukhoma, bayidlale zonke futhi ngokufanayo. Bavula ipholi zavota zakhala, wahamba naye ugqizile, bamfonela bamtshela ukuthi uhlelo luhamba nje usewinile, uwine imali engango-10,000. Imali eningi leyo bafowethu ukuthi ungavele uwine nje same time, kube imali ozoyithola nje. Cabanga baseduzane ke nobhuti uKhebo bathe uzoyilanda imali yakhe bafowethu. Into enhle kakhulu esithanda ukuyincoma. Ngizowafunda ukuthi bawine kanjani, uyabona. Ubani uthole ubani uthole ubani bafethu. Ngizothi nginifundela uZaneva uthola 77%, uBobo wathola u38%, wazothi usigwebo u3.45%, umlaba ngivotile nami ukuthi anginivezele ngivotela umlaba ke mina, umlabalaba yena ubo u9.96, disaster 4.98, imfezi ibo 3.45, ugqizile 55.17 number 1. Bese kuzothi ke uJaiva azoba u19.92 bafowethu. Lo lahlelo ngiyathanda, siyazi ukuthi lezi zinto zama-award bafowethu kuney'game la, kunabantu abaney'ndonda abangakaze bayiholele. So kodwa lokhu umculi nje abuye e-studio azowina nje kahle bukhoma kanje abantu babhekile bafowethu. Obhuti Mavava no-ke abahosta lo lahlelo sengazuthi ngaqhubeka leya nto bafowethu, kumdlalo omuhle, yonke into ifair, sengazuthi nabanye uma yoqhubeka i-competition bangawina. Siyi-channel hamba phambili umkhanya kude sithi siyabophakamisa okuhle kodwa kumasikandi. Uma umusha ungenza okulungile ucindezela subscribe, ucindezele nebell ukuze uzothola njalo ama-notification masiposta ivideo entsha. Siyi-channel siyabonga.